Gogo sicela ukubuza lapha ugogo uTshitshi. Likhona yini isoka mangabe ngoba uthi uzufuna ukufakela amazinyo anzima kakhulu. Likhona yini isoka ufuna uma uhleka lichazeke olithandayo? Likhona isoka engicabanga mase ngifakela amazinyo uXolani Mbete engimbonayo mase ngibuyisela amazinyo mangihleka nje angiboni. Uyena-ke impela umuntu angathi ngimtargethile-ke lo engukuthi achazeke maye ngibona kube kuhle ngoba manje maye ngibona anginganawo amazinyo kodwa mase ngiwabuyiselile uzobuya kimi impela yena muntu engizomthatha-ke lo ngithi ngikome yena-ke. Noma mangimbheka akanayo intombi lo ngikhipha amazinyo unayo intombi kodwa lo akanayo. Eyokuqala nje kuzoba yimi ngiyamdinga impela into singathi singabona naye sixhumane sixoxe kahle siqede silungise indaba yethu. Kodwa nani-ke eMasouth Africa mase kulunga nje ngiyonitshela noma sekuthiwa ugogo uyashada ugogo uTshitshi ngiyonitshela nje awuningiphi izipho hawu kuyoba kuhle kakhulu nangaleyo mini. Emshadweni wakho noXolani? Emshadweni wami noXolani. Hawu kuzwakala kahle kakhulu gogo. Futhi nje hayi ngibona ngathi into ezokwenzeka ngoba bathi uyabonakala khona la eBergville uXolani eshona lena le ngenza ukuthi usuke ebheka wena. Niyazana? Yes, siyazana ngenza ukuthi ufuna mina manje nami bengicashile ngafuni phela ngibone ukuthi njengoba ngisenja angifuni ngifuna ngibone nami sengi-right. Yena lo bengicinga nje nami ngicasha ngizwe ngaba into bekhona ngicasha ngifuna ukuthi angibone. Hayi kuyazwakala gogo. Hayi isitori sakho sihle kakhulu. I-podcast yakho siyibonile ayabantu bayithakasela bayibuka futhi. Siyakubongela gogo uTshitshi. Ayikubonga mina Nkosi yami nami ngiyabongela nje impela mdala. uNkulunkulu akasibeke nje nami ngize ngifike kutheni ngibe ugogo ngidondolozele. Hayi njengoba kwamanje ngiseyithithi nje ngizokhipha impela elimhlophe nje impela iqabane elimhlophe kwa ngoba ngingathintwa umuntu nalo engikomayo angizange nje azangithinta sengizodila noXolani. Hayi kuyazwakala gogo. Siyabonga. Ngiyabonga.